Sekuvele umbiko oyisixwayiso esibuhlungu lapha ke kowesifazane othatha imali ebantwini esebenzisa igama lika Senzo Meyiwa, esebenzisa futhi nanokuthi ufuna ukuyosiza umndeni kaSenzo Meyiwa njengoba kunecala elisaqhubeka. Lesixwayiso sivelile lapha einkundleni zokuxhumana kwavezwa nalesithombe ekuyisona esikwazile ukutholakala lapha bafowethu. Nanto udaba awuyizwele uThabana asithatha asibeka. Intombazane lona useke wadla imali ngecala likaMeyiwa. Uke wadla imali ngecala likaMeyiwa ehambe donate abantu, kukhandwe ama-group aka-WhatsApp, kwafakwa kuyena imali elinganiselwa ku-over 100,000 ifakwa kwi-account yakhe, ezenza umuntu oseka umndeni kaMeyiwa. Emva kwaloko imali eyafakwa kwi-account yakhe ayaziwi ukuthi wayishonisaphi. Kanjengalokhu ngiyacabanga nomndeni awukazi uzufumane ngisho isenti belibele bethi leyo mali yokugijima icala likaMeyiwa. So sekukuningi osekwenzekile la endimeni yaka-social media, abantu bengekho aware. Ukufika kwami ngivundulula nje wonke amanyundululu ngwabeka obala. Cabanga nje umndeni wakaMeyiwa uyakhala uyalila ngoSenzo, wena wenza imali ngakho. Lo ntombazane mina engingakusho nje waphakama mhla ngithi ngiyamtshela ukuthi ubugebengu bakhe sebeyavela. Manje sengivundulule amafayili ajule kakhulu ngokudla imali yomndeni kaMeyiwa ngegama likaMeyiwa uSenzo, lo wayegolkeeper wePirate. Ehambe ethi ku-social media udonatela ukuthi kuyoliwa icala likaMeyiwa, wafakelwa imali ngabantu. And lo muntu mina ongisendelele information umuntu ngempela osebenza ngawo umthetho, ongitshele ngqo ukuthi nami ngangikuyona le group ngingazi ukuthi kanti isikemu. Nakhona lapho sengiyabona ukuthi cha isikemu le ndaba, ngoba untombazane useyaphuma amafayela ukuthi ungumuntu obhedayo emphakathini. Bengicela nivule amehlo niqaphele ngabantu abayibiza ngokuthi ngabasendlunkulu. Injalo indaba bafowethu injalo indaba uThabana ehlatshwayo lona osebenza lapha kwi-Hot City ngokusho kwakhe lapha uthe esebenza wasehlangana nalolu daba lolu sisi kuthiwa seyiqedile imali ebantwini esebenzisa igama lika Nozinti we-Orlando Pirates lapha ungasekho emhlabeni. Bafowethu lento abantu abaningi ibazwise ubuhlungu kakhulu ukuthi kukhona umuntu ongenza isimo esifana nalesi asazi bafowethu uma kunje thina la kwisiqiniseko esemedia sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo nanto udaba luseyithebeni ungakhomenta ngalo usho ukuthi uthini wakho umbono na umuntu wesifazane enza into ebuhlungu kanje. Bafowethu asidibane kwezinye.